Ngisacela ubengelela yangomangothobane. Sakhoma sibulwa ngezinye sibulwa ngamathambo. Phathi wakhobala usandla sensimbi. Sikobo sentambo edlize ebomvu zamadoda. Ndilajo wathatha umanzi olwandle umanzi ababayo. Namhlanje ngizokhuluma ngala mabhodlela agqitshwe emakhaya. Amabhodlela njengalo leli. Ozothi mawulibuka wena, ulibuke unganaki. Kanti liyasebenza yilona elincindezelayo kuphi ekhaya. Kanti yilo elenza ukuthi imisebenzi ningayitholi ekhaya. Kanti yilo elenza ukuthi amantombazane angalotsholwa, abafana bengaganwa ngesimo sokuthi basuke bevaliwe. Lamabhodlela la kufike kube khona lamabhodlela amancane bese uba khona la amakhulu. Lamakhulu ayingozi ngoba wona bayakhona ukufasa ngawo izinto zenu ukuthi ningaphumeleli. Uzothola ukuthi ke nake ekhaya bonke abantu abanye bayaphuza, abayinakile impilo zabo. Abanye kuthi hayi bafakela otshwaleni behambe beyophalaza izinto zabo zingaphumi kanti zigqitshwe kuphi egcekeni. Abanye bethi bona banezilwane, lezo lwane beyilahle beyigeze kanti into isegcekeni ekhaya. Yena ngalesikhathi ehamba eya kumsizi, yebo, ethi mayifika kulo melaphi methi uzolahla isilwane, leso silwane mase siyasuka sizongena kuphi kuleli bhodlela elisekhaya. Mase lo muntu lo lahlayo mase yalahla eqede kunikeza izinto uqhuma uphalaze agcaba aqede. Nawe mawusufika ekhaya uyaphalaza, uyaqhuma, uyancinda, uyakhifa. Uthi mawusuqedile bese siyabuya leso silwane. Kusuke kuyinto esekhaya. Omunye athi ekhaya kunomdliwa kunomuncu kanti ugqitshwe kuphi ebaleni. Kufanele ukuthi kuphume lebhodlela noma libulawe indlela nathize inyanga ziyakwazi lokho. Sengisho ukuthi lamabhodlela la anibowaqaphela kuphi emakhaya. Amabhodlela ayingozi. Uzothola ukuthi ke kweminye imizi lamabhodlela ukudla kuyashesha ukuphela, ukuthula akukho, kanti yilamabhodlela agqitshiwe kuphi emakhaya. Yilokho ke ngiqondo ukungidlulisa namhlanje ukuthi lamabhodlela aqapheleni emakhaya. Ungathi nje wena mawusukhipha ibhodlela uvele nje ulikhiphe uthemba ukuthi hayi ngilikhiphile ngalilahla. Fanele ulikhiphe uliphihlize, uthole izinto zokuthini ubulale lezi zinto lezi ebeyigqitshiwe kuphi ekhaya. Nina lezi adenivalwe ngazo ekhaya. Amabhodlela la kuba ngamabhodlela okuvalwa ngawo kuphi emakhaya. Uthi wena mawusumba uyitshela ukuthi wena uzothola ibhodlela elincane lesiqabo. Abasasebenzisi ke lawo. Seziningi inhlobo zamabhodlela abayisebenzisayo. Nalo leli niyalibona ibhodlela lotshwala ongeke uzulinaka ongalikhipha nje ukuthi mhlambe lasala emcimbini noma lasalaphi. Mase ke wena ke wenze njani? Uyalithatha uliphosa ngaphandle. Kanti fanele ukuthi ulithathe ulibulale. Uthi mosulibulale ulibulalele ngaphandle ukuze lo mkhokha lo ovalelwe kuwo nina enivalele kuwo. Ngoba enye into wonke umuntu mayizokhanda ibhodlela lokuvala ekhaya uqoqe insila zenu noma nikuphi ayiqoqe mayiqeda mase yalikhanda ibhodlela lokunivala ekhaya mase niyavaleka. Siyathokoza mangothobane isifundo sanamhlanje lesi. Ngiyaniqaphelisa ukuthi lokhu kuyinto efanele ukuthi niyigade, lokhu kuyinto efanele ukuthi niyinake. Siyathokoza kakhulu umangothobane.